Sanibonani la uwantshuphakama, Bingelelo Sifundo. Namhlanje kuwuzalo kuzobe kukhona igciwane elisha, umfoka Manqele. Uzobe umbona-ke lapho uzobe ezonandisa ngoba kuwusuku le-Heritage Day, ukubungaza nje nabo abelokhu obozalo. Ubiziwe-ke lapha igciwane elisha nje ukuthi lizobungaza okwanamhlanje kuphela. Singeke sazi-ke ukuthi lisazophinde libuye yini, bazophinde belimeme ukuthi lizobungaza mhlawumpe omunye umcimbi ozobe ukhona. Uzoyibonela-ke igciwane elisha namhlanje nje, ulinde laphana ngo-8:30 kuzalo, lizovela igciwane elisha namhlanje noma kanjani lapha kwaNjumane. Sicela nje mukeli wethu ungakhohlwa-ke ukulayikha nokukhomenta nokushiya nje uvo lwakho ngokuthi sebengalibuyisa yini igciwane elisha laphana kuzalo. Ngicela nje ungakhohlwa nokusubscribe-a. Ngiyabonga. Njalo ngoMgqibelo usunika maskandi mina ngiyakuzwa wethu wena uyayidlala into yakho njalo ngoMgqibelo usunika maskandi mina ngiyakuzwa uyayidlala into yakho njalo ngoMgqibelo usunika maskandi mina ngiyakuzwa Sadla isikove simehlabomu. Njalo ngomqhubeko usunika maskandi mina ngiyakuzwa